Nayi incwadi yomkami u-Alice Buthelezi eNhlungwane, ezintabeni zakoNtiningo eMahlabathini, ingane kaMazangwe. Awumthathe ntombo umbeke kwibalazwe azizwe ebalulekile, ephakeme, efane nenyoni intweza emkhathini. Mkami, sengisho imama langempela. Leli elicamele engalweni yami liphefumulele entanyeni kimi, liphinde libe nentshebe embalwa elingene yena. Lisho ngezitho zalo eyimile ngathi liyagabisa ngazo. Imama elelusa ladibhisa futhi likwazi nokushaya inyoka. Sengisho leli mama elithi ma. Imama langempela alibe njengaleli lami. Akusilona imama nje kodwa imama langempela. Izandla zakho ziyiphathile imali yami nekhadi. Inhliziyo yakho ike yakholeka uthando lwami. Amehlo akho alibukile ibhungu langempela elinothando neqiniso. Awusophinde ulazi uthando. Uma ungakaze uthande kwaMsweli, awusophinde ulwazi uthando. Naba offline kumele bakwazi lokhu. Nongcebo nitshele naba offline imama liyanikwa imali kodwa intombi yancishwa imali. Imama ulinika ikhadi nephini kuhlale kulona kodwa intombi uyayikhangeza okuyimadlana nakhona uhlweza kuphela hhayi eyamaphepha. Mina ngizange ngibhayize nje ngavele ngahlalisa ngakuyena uMashenge konke okwami. Ngishayela amatekisi, ilayisensi yami ibihlala kuyena cause sashada konke okwami kungokwakhe. Nelayisensi bekungeyethu sobabili. Mina uMashenge ngamthola kuyintombi yasemakhaya engalazi nedolobha aze mashona kuphela eplaza engakazayi. Ngamyisa eGoli nakhona ngimtshontsha. Safika ey'xukwini ko-MTN rank ngibuye ngimdukele ngimcashele. Ngimbone nje sethalaza ngibone ukuthi ufarm girl, ufarm Julia ngempela-ke lo. Ngibuye ngimbambe ngesandla ngihambe naye sekhala, ngihamba ngimthulisa ngimfake ey'ntweni. Ngiyambonga umkhwekazi uMazakwe esalala ngokungikhulisela wena wakondla nangeyiyalo. Ufike kwaMsweli uqonde njengesihloko somkhonto. Ngikhumbula siyolobola khona kwathiwa ukhuliswe omama ababili ngakho asikhiphe izinkomo zikamama eyimbili ngoba futhi uzoncama kabili mase kumele uyogana. Anginanazanga ngayikhipha. Kusho ukuthi wena ulinganiswa nezinkomo eziyishumi nantathu sengibala noyomkhehlo. Ngaqhuma ngiqhumela into ekhona. Hlala wazi ukuthi uyakuthanda uStefani Msweli wasebhodleleni. Kwaziwa ngendaba kubo ka-Ayanda Msweli we-traffic. Uthando engakuthanda ngalo ngo-1985 namanje ngisemi kulona. Engakuthanda ukuthi washada uyitshitshi elikhuza impisi. Nasemshadweni waphakama washo ukuthi njengoba ngingena emshadweni ngiyintombi nto enobuntombi obukhalayo obuthi nto nto nto. Angikhohlwa namanje ngisakhumbula. KwaMsweli wafika ungazi ukuthi mawupheka uqala ngespice noma ukhari. Kwaya ngokuya wafunda. Wafunda nokushayela kodwa usaba ukushayela etiyeleni usaba amaloli. Awami amazwi okugcina athi hlala emzini kamkhulu kwazwa ngendaba. Ngisho ngingaya kobandayo wena hlala cause sama esigcawini angeke usaphindela kini. Unjalo nje uzele uNgxile, uBhazuka, uSanele, uThuli noDuduzile. Uze ube nabazukulu oMasikhushu. Usengayaphi ke cause kudala wavuthwa lo muzi. Hlala kwaMsweli unethezeke. Uyakuthanda uStefan. Kubhala yena belu uStefan Msweli umyeni wakho.